Amen, haleluya bazalwane, uyabusa uKristu Jesu. Haleluya dadewethu. Haleluya bazalwane, ngizonibingelela nje futhi okwesibili egameni likaJesu. Namhlanje bazalwane ngizoveza-ke isiphelile indlu. Cela nje uqala la ngaphandle bazalwane khona sobukisana kahle. Isiphelile bazalwane, baqalile ubhuti bethu izolo balale khona bazalwane. So nje inhloso yami ukuveza onke amasayidi bazalwane. Angifuni nisale bazalwane. So ya, ngicela nibuke kahle. Isiphele yonke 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 yonke. Sibabaza amandla enkosi. Oh bazalwane, khona othe mayikhomenta wakhuluma ngomkhumbi kaNoah, ngathi hayibo. Yazi bazalwane, ngempela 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 le wisdom eyayikuNoah, lobuhlakani obakukuNoah yibona lobu obugcwele bazalwane kubantwana babafundi bakaJesu, kubafundi bakaJesu Kristu waseNazaretha, yibona kanye. So nje bazalwane ngiyababaza amandla kaNkulunkulu, ngiyaveza beveza naphakathi bazalwane, ngiyacabanga niyabona ukuvuleka kwayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngisengaphandle ke, ngisazoveza nengaphakathi khani nizobona nje kahle lobu buhle obungaka. Hey bazalwane, mkhulu ongakithi. Bazalwane, okay, ngizothi ukuhlehla futhi kancane nankwethu, ngisazongena kodwa futhi namphakathi. Ngenzela ukuthi nibone kahle bazalwane. Okay, angime nje ngithi ukuba kude khona nizoyibona nje kahle bazalwane, nizoyibona nje kahle bazalwane. Yo, ivulekile, obhuti bethu bavele bathutha khona izolo, bazolala khona bazalwane, baningi. Inkosi lokho yandisa nje bazalwane, Nkosi yami. Ngathi-ke ibhetri yami sifuna ukuphela, kodwa bazalwane ngisaqhubeka-ke, ngizongena naphakathi khona nje. Amen, haleluya bazalwane, saqhubeka. Nakhu ingaphakathi-ke, kathi ngikhanyisa ugesi bazalwane. Ingaphakathi leli, ngicela sibukisane nje ingaphakathi leli bazalwane, obhuti bethu abayisebenzisayo bazalwane le ndlu. Sibabaza nje uJesu ngakho konke bazalwane, uthembekile ikhathi zonke, uthembekile malanga wonke. Siyabonga bazalwane, ngiyaxolisa ukuthi sengizoyinqamula la bazalwane, kunekholo engenayo. Siyambonga uJesu, siyambabaza ikhathi zonke, amandla akhe makhulu ayababazeka. Oh, bazalwane, mkhulu ongakithi kunosezweni. Sengiyahamba-ke bazalwane, kunento engakaze nginivezele yona, amathende bazalwane, ngendlela awanda ngakhona. Ase one ngaleliya elivela lapha, two ngaleliya bazalwane, haleluya, bese kuba amanye awu-two lapha. So nje bazalwane, oh elinye lile phezulu bazalwane, ngizonibonisa ngelinye ilanga, lile phakathi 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 phakathi. So nje siyambonga uJesu ngakho konke bazalwane, uyabusa kuze kube phakade. Amen.